Sanibona bafethu, I hope niyaphila. Niyayazi ke Soweto Derby. Soweto Derby is one of the biggest games in South Africa. One of the biggest derbies in Africa. Yabo. Kule weekend le kuyodlala Orlando Pirates versus Kaizer Chiefs kwi-Nedbank Cup final. Yabo. Orlando Pirates ine chance ukuthi yenze history ikwazi ukuyiwina le cup le 3 times in a row. Mase kuthi i-Kaizer Chiefs on the other hand ayikakaze yawina indondo in the last 10 years if I'm not mistaken. Yabo. So nabo bafuna ukuvala leyo drought leyo. So le game le ibaluleke kakhulu. The other team want to make history and the other team want to stop i-trophy drought. Yabo. So lama team omabili anabalandeli abaningi. Yabo. Njengoba benabalandeli abaningi nje le game le ithathiwa yayiswa eMoses Mabhida Stadium. Sijwayeleke ukuyibona eMoses Mabhida Stadium ihosta ama-finals. Yabo, siyayikhumbula ifinal ye-Steelers versus Orlando Pirates yayisold out. Siyayikhumbula ifinal ye-Mamelodi Sundowns versus Orlando Pirates yayisold out futhi nakhona. Nale game le, yabo. But le game le ihlukile kunalama games awuthiwe ngwabalile. ISoweto Derby ayifani nalamanye ama-games. Yabo. Both teams anama-fans amaningi. Especially i-Kaizer Chiefs. I-Kaizer Chiefs inama-fans amaningi. Njengoba inama-fans amaningi nje i-Kaizer Chiefs, many Kaizer Chiefs fans will want to watch this game live because they want to experience their team winning a trophy for the first time in the past 10 years. Yabo. And lokho ngadala isiminyaminya lapha ngosuku lwe-derby. Yabo. I've seen ama-videos abantu like TikTok na everywhere. Yabo bekhuluma about it. I've even saw post nama tweets. Yabo besho ukuthi okay, njengoba bengafuna usidayisela ama-tickets, bethi ama-tickets ase-sold out singakwazanga ukwathenga eThekwini eKZN. Sizoya eMoses Mabhida ngenkani, siyongena ngenkani, siyophusha abantu. Leyo nto leyo ayikho right, ayikho safe. Menikhumbula kahle, there was a derby eyayidlalelwa le eEllis Park ngo-2001 April 11. I'm sorry to bring this up kulabo mhlambe abathintekayo imindeni yabo yalahlekelwa abantu lapho, but I want to use this as an example, a potential problem engase yenzeke ngomgqibelo. Yabo, mukhumbula kahle kuleya game leya igame eyingadlalelwa eFNB yayidlalelwe eEllis Park. Njengoba yayidlalelwe eEllis Park kwaba khona istampede sabakhona kwalimala abantu abawu-43 balahlekelwe impilo zabo kuleya game. Yabo, i-stadium sasi-overcrowded with thousands of spectators wanting to watch le Soweto Derby. More fans were forcing their way in to watch le game. They were forcing their way in to watch iSoweto Derby. Same as le derby engenzeka ukuthi kube njalo. And the venue eyise-Ellis Park yayise already exceeded the amount of people that were supposed to watch that game. It was already full, but many people were forcing their way in to watch the game. Yabo, some of the spectators babehlele groundini phansi niye le ndawo lekudlala khona abadlali. Imagine behleli phansi belibuka kanje ibhola, abadlali begijima lapha phambi kwabo behleli phansi because kuma stands abantu basebebhushana. Yabo, and abantu abaningi balimala, abanye bashona. Into eyadala lokho yini na? Into eyadala lokho ukuthi there was a poor crowd control. Kwakune-poor crowd control. Abantu ababe manager i-crowd, abantu abama-security ayemancane ama-security lapha, ayemancane abantu abavala abantu ukuthi bangangeni. Yabo, iyona into eyadala ukuthi abantu babhushane basale sebengena mahhala. The reason why I'm raising this issue, kule season le iyodwa iPirates idlala ifinal versus iStellenbosch. Angazi noma abantu abaningi abayinakanga yini leyo nto. Njengoba badlala ifinal versus Stellenbosch, many people bangena mahhala kuleya game abantu abaningi bangena mahhala because babebhushana befuna ukuyobona Orlando Pirates idlala kuleya final. Kwagcwele eMoses Mabhida, kwagcwele. But ke leyo ndaba ayikhulunywanga. Yabo, ayikhulunywanga leyo ndaba. Fast forward kwadlala iSoweto Derby umhla ka-1 February. Umhla ka-1 February kwakuney'nkinga again. Lezo y'nkinga lezo kwakuyini? Kwakugcwele lapha e-FNB Stadium. Ama-fans amaningi abhusha angena. Yabo, ingakho lama team lawo 2
anquma ukuthi basebenzise bani open ticket. Open ticket kunjani na? Awufani njengo Ticket Pro. uTicket Pro you can reprint i-ticket. Yebo kufanele engazuthi nje yakwazi ukulikopela i-ticket lomuntu reprint mase uhamba nalo bakuscan ungene phakathi. Yabo izinto ezikanjalo izona bezama ukuyivala kule final le. Yabo bezama ukuyivala ukuthi kahle kahle cha aswadinga ama-ticket aprintiwe. Yebo dinga ama-tickets a-digital and open ticket ubudila nama-tickets a-digital awukwazi ukuyikhopisha into e-digital. Yabo kanti lapha e-Ellis Park kwagcwele ama-tickets okwazi ukwakhophisha. Yabo ukwakhophisha umuntu angene nje mahala ingakho abantu ababebaningi yabo sebe-exceed i-seating capacity. Nakule game le kwakudlala khona i-Kaizer Chiefs versus Stellenbosch iyayidlalelwa le eNelson Mandela Bay. Kwakuneyinkinga ezikanjalo. Yabo kwakuneyinkinga ezikanjalo. Ipoint engifuna ukuza nalo la njengoba igame izodlalwa eMoses Mabhida ama-tickets awadayiswanga kahle. Ama-tickets awadayiswanga kahle. O-Shoprite, o-Checkers bebengasebenzi. Abantu bebengawatholi ama-tickets. Yebo, njengoba bengawatholi ama-tickets lokhu kubadalile ukuthi badinwe ngaphakathi. Abantu abaningi bavuka, abantu abaningi balova emsebenzini befuna ukuyothenga la ma-tickets lawo. Naku-ke ama-tickets engasadayiswa. Yebo so most yabantu I see a lot of people saying bazoya lapha bayobhusha abantu kodwa kumele bakhumbule izinto ezenzeke e-Ellis Park. Yebo keep in mind akufani njenge-Steelers versus Orlando Pirates. Yes nabhusha lapho nangena but kule game le niyobhusha nama-fans e-Kaizer Chiefs kuzobe kugcwele. 43 people lost their lives. Uma ufuna nawe ukuyoriska ngeyakhe impilo hamba uyobhushana nabantu lapha but ukhumbule amaphoyisa azobe khona, amasosha ngenzeka adeploy asazi. Yabo asazi mina nje engakutshela abantu right now abantu into emele bayenza onengane ngicela ingane ingayi e-stadium iyobuka le game. Munengane nje encane uthanda ukuhamba nengane yakhe encane ungahambi nengane encane noma mhlawumbe unayo ke ingane ufike e-Ellis Stadium uzama ukufika e-Ellis Stadium munethikithi yabona nje I'm sure ama-gates azovulwa ngabo 11:12 uzama ukufika early. Yebo khona uzominimize nje izinto eziningi uzominimize nje. Yabo asifuna ukubona ama-cases ezindabeni kuthiwa abantu abalimala abantu yabo sebalahlekelwe impilo zabo. Ukuze le final le ela eThekwini ukuze ibe impumelelo ukuze sithole amanye ama-Soweto derbies kumele sikwazi ukuyihosta kahle le final le. Ukuze sithole another Soweto derby ehostwe la eThekwini kumele siyihoste kahle le final le. Because in the future if we fail to manage this cup final we won't get any Soweto derby cup finals in the future. Iloko nje simple as that. If we fail to manage this cup final ngenisaphinde niyibone iSoweto derby za la eThekwini. Bantu baseThekwini ngiyanxusa ngempela. Ticket ungalitholanga zama ukuhlala endlini. Ungazondeli nje e-stadium ithi ungaliphethe. Ungaboshwa nokuboshwa.